Galatia. Lencwadi ngemini uPaul elobela amabandla okade sesukile khona engasekho kubona kodwa wathola ukuthi kunezintonyana ezikhona ezidinga ukuqondiswa kubona but noma iloba lencwadi welcome lencwadi ayilobayo uyiqala ngokuthi verse 1 uPaul umpostoli ongaveli kubantu noma umuntu kodwa kweJesu Kristu noNkulunkulu uyise owamvusa kwabafileyo. Now a very important statement uPaul avula ngayo lencwadi yabaseGalatia uyivula ukuthi yena Paul umpostoli. Hlobo lompostoli na umpostoli ongavelanga kubantu kodwa ovela kuJesu uqobo lwakhe. Mayibonge Nkosi. Lo Jesu onjani? uJesu oyindodana kaNkulunkulu eyavuswa kwabafileyo, ivuswa nguBaba uNkulunkulu. Now ugcizelela la kule ndaba umpostoli bakhe. Lo mpostoli ke uPaul abugcizelela kangaka beqala le ndaba, it is because ukhona abantu abemphikisa ukuthi akayena umpostoli, because kwaziwa ukuthi abapostoli yilabo abawu-12 ngasho ke labo emazini 12 apostles, yilabo ababehamba nenkosi uJesu bengabafundi bakhe baba ama-disciples. Bazolandela iBhayibheli uyabona ukuthi leli gama disciples, abafundi bakaJesu, babebaningi bazalwane bebemlandela uJesu. Bese bakhona-ke no-12 oqokiwe unamagama ohambe wabiza uJesu, babiza abawu-12 ababe-close kakhulu kunaye. Kwahamba babu-11 ngenxa ukuthi omunye wabo wazilengisa emveni kokuba ekhaphele uJesu, Judas Iscariot lo. Bamangezela babuyisa uMartinus ngokwabo ngenqondo yabo, abanye bazobangeza Martinus ukuze enze ubuyele lo-12 kaJesu. But sokhumbula bazakuthi ekuhambeni kwesikhathi wabe sebathatha uJesu labantu laba wabathuma, wabanikeza umsebenzi ukuthi hambani-ke manje niyawenza u-1 no-2 no-3. Then iswe igama apostle laqala khona. Igama apostle lisho obizwe uNkulunkulu qobo lwakhe noJesu. Jesu wambiza kanje 1 on 1 waze eyamthuma. Yabonga Nkosi. Those are the apostles ababizwa uJesu wabathuma. Now these days sekushintshile lo gama, but many one remains ukuthi umpostoli obiza uJesu wamthuma ubuso nobuso. Now i-argument ke lethu uPaul nosibiza kanjani umpostoli because ngaleso sikhathi wayengekho uPaul, uvumbuke seqale ibandla after Pentecost. Avumbuka uPaul esesebenza manje against ibandla, elizingela ibandla, ebabamba abakholwayo bebiza ukuthi abaleyo ndlela beboshwa. Wayekhona uPaul, we're told ukuthi wayeyena chief organizer, noma ngazange abeke isandla kuStefan ekumkhandeni ngamanje yena, but waye-organizer behind the curtain ekubulaweni kaStefan. uPaul-ke waqhubeka-ke nokuzingela amakholwa. Uye lo waya ebopha umthwalo ehamba endaweni Damascus eyenza the same job yokuzingela amakholwa awabambe awafake entolongweni. But endleleni esayalawo
inkosi uJesu yambiza nebazalwane in a different manner like these other 11 ezabizwa ngayo. Why 11? Because lo munye uMartinus ungene Jesu engasekho uDesperate sesingengile. Wabizwa uPaul ngokuthi ubani kube mnyama bese ezwa izwi lenkosi uJesu. uPaul uJesu embuza ukuthi umzingelelani na. Wase after that wamtshela ukuthi makavuke aye kuAnanias uzofika amlokhuza amthandazela amkhulekele bese futhi lapho esuka eyofundiswa ukuthi uzowenza kanjani umsebenzi weNkosi. So uPaul argues and wonke umuntu avuma ukuthi noPaul wabizwa futhi wathunywa uJesu. Liyazibona? So lento ifika ngalendlela lencwadi ethi uPaul umpostoli ongaveli ngakubantu noma ngumuntu kodwa ngoJesu Kristu noNkulunkulu uyise owamvusa kwabafileyo nabazalwane bonke abanami kuwo amabandla aseGalatia. Now sasishilo ukuthi uyivula le ndaba ngokuthi azichaze ukuthi ungumphostoli. Uthi verse 3 makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu ukuze asophule kulelizwe elibi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu makube kuye udumo kuze kube phakade. Now uJesu uPaul lana uphakamisa inkosi uJesu eyiqala le ndaba yakhe ayibhalela abase Galatia. Now uverse 3 siyabona uverse 1 no 2 uveza ukuthi umpostoli ukuze nalabo abangabazayo bayeke ngabazi. Uverse 3 uqhakambisa grace and peace, umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu. Uverse 4 athi owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe. Uverse 4 Paul uqhakambisa ukuthi Jesu lo esimkhonzayo mina Paul engumpostoli wakhe lo Jesu wazinikela ngenxa yethu wafa esiphambanweni ngenxa yezono zethu ukufa kwakhe negazi lakhe elaphana lesiphambanweni lenza ukuthi thina sonke sibuyisane noNkulunkulu. Mayibonge Nkosi. Now ingqikithi yalendaba ufuna ukusummarize manje let's go for us. If we summarize manje ingqikithi yalendaba it is because ubhala because kuneqembu eselivukile la eGalatia labantu abadusa abantwana bakaNkulunkulu. Leli qeqebana elikhona elishumayela ivangeli elingelona. Leli ivangeli lithi, I'm summarizing it now, lithi uma usukholwa uNkosi uJesu uyena emuva esikweni labaJuda kuqala. Mase ubuyela esikweni labaJuda ulenze then you will be a true Christian. Uma ungazange ulenze esikweni labaJuda awuyena uKristu kahle. Kusho leli qeqebana. uPaul lento ke uverse 5 uthi makube kuye udumo kuze kube phakade. Bese siyaqala indaba ke le eseyibhoboza khona ithumba wayebholela abazalwane. Uverse 6 ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka
yena owanibizela emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli. Leli bandla abazalwane, lamabandla aseGalatia bakhona la imizi bazalwane eyayindawo kule ndawo, khona iAntiochi, khona iIconium, khona iLystra, khona iDerbe, ama-local churches lawo, ama-local assemblies ayakhele ini iGalatia. Ngesikhathi motivate abazalwane ndaba ama-local assemblies lethe kwini, I stick to this ukuthi iTheku alibizwa ukuthi iDurban with different local assemblies njengoba kwenzeka naseGalatia. Kwathiwa ibandla laseGalatia, ibandla laseThekwini, but sikhona isiphingo ikhona eBrithani, ikhona iHippo. Bandizwa abazalwane ngaleso sikhathi. Amen. So lapha ke usehlusho ukuthi uPaul kulamabandla sekuvele kwakhona abantu abahlubukayo. Webazalwane azinkinga indaba yokuhlubuka kwabazalwane. Nithi nahamba nabo kanti sebehlubukile, behluthukiswa iqeqebana ngebhadi bazalwane. Iqeqebana liyezwakala. Leqeqebana lifikayo nomuntu oyedwa eqaleni azofaka umoya ebandleni, angazi kwenzeka kanjani ukuthi abantu abaningi bavele bathi sihamba naye. That's the dangerous thing uSathane ilethayo, ukuthi the challenge ebakhona ukuthi lithi ibandla li-united, kuvela yedwa ajoyine omunye, amlandele nomunye, benza ukuthi ibandla malihlakazeke. Ilento uPaul ayikhuzayo kuleli bandla laseGalatia elalakhela ama-local churches amaningi, ukuthi hayibo webazalwane, musane kuhlubuka nilandele abantu abashumayela amanga. These things happen namhlanje bazalwane. USathane akalufuni ibandla eli-united. Amen. Leliswayo kuhle ukuposta bungane engisemnta ngobe navele ibe novalo. Yebo bazalwane, ngithi ngijabula kumnandi ngcoma, but ibe novalo lana loSathane. Ukuthi hawu sathudile ifuna manje uSathane. Uthi kwenziwa nje isiphingo, hayi zobathola la. Uzovuswa yedwa nje bona. Amen. Athi uSathane uzovuswa yedwa nje bona ozozana, uzobahlakaza. Inkinga bazalwane yokuhlakazwa kwebandla ihlale ikhona, and sifuna sikhulekele ingenzeki. Wayesaposti, wayesenza lezi nkonzo zethu ezimnandi njengeyizolo, we post and pray about it ukuthi Nkosi sisize. Hallelujah. Ukuthi ngabikho uSathane ozothi le nto lehlakaza. Amen. I shared with my wife that I spoke to somebody last week in Kokele Konikonze nje kodwa asimema wathi nezeka kahle because isikhathi sanda wayana khona babuza ukuthi abanjani abamenyiwe. Yebo. Siyekele. So it's important that whatever we do, says God, Sathane always have something as a yona entweni epasikokela. Verse 6 uthi ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena owanibizela emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona abalididayo. Yini inkinga yokuhlubuka abazalwane? Ingena ukhona abenza njani? Abalididayo. Bambe bazalwane lo ndaba. Ave inkulu iningi inkinga yokudideka ebabadleni. Amen. Idideka izilwane ezinemhlaba ezisemkhankeni cha. Umuntu ongaphakathi okhoza ukudideka
not from me. Angifunde futhi. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena wanibizela emseni kaKristu uJesu ngokwazalwa. Nimhlubuka niye kwelinye ivangeli. Verse 7. Elingesilo elinye kuphela ukuba bakhona abanididayo. Bazalwa ukukhule bandleni ukuba nimelana nabantu abadidayo. Amen. And I thank you for that, bazalwa. Ngiyabonga ngalokho. Ukuthi we stand together here because asifumanga ukudideka. Hallelujah. Hey, bazalwa, silana nje because asivumanga ukudideka. Abadidekile abekho. Bayaphinde bazalwa. Abadidekile abekho la. But nina andidekanga. We are here because anizange nadideka. Kusho njalo ukuthi kuba khona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli kaKristu. Kepha ke noma kungaba yithina noma ingelosi evela ezulwini elishumayeza ivangeli eliphambene nalelo esanishumayeza lona makabe ngoqalekisiweyo. Or keep hold my Lord. Uthi lowo nje noma sizaba khona la nini. Amen. Usazodida abanye. Ithi Bible makabe unjani? Oqalekisiweyo. Amen. Uma nje kuvuka umuntu ozodida abanye abadleli, the Bible says akabe lo muntu ngoqalekisiweyo. I repeat, but I thank you that you are here because I'm Dideyang. We are still with you. Hallelujah. Langa party ga Dideyang. Abantu business manganiso today. I want to jump because we get verse 10. Now there's a big question. Now verse 10. Ngokuba manje ngizincengela kubantu noma uNkulunkulu na kukho ngifuna ukuzikhulekisa kubantu yini. Uma bengizikhulekisa kubantu kungaba angesiyo inceku kaKristu. Now the message la verse 10 ithi bazalwane so that sihambe kahle endleleni asinyekeni abantu and focus unto Jesus. Ibandla elizwe phambili, ibandla elibheke kuJesu njengomqalisi nomphelelisi wokukhula kwabo. The danger akisho lesizulu ingozi yokubheka abantu, you become a zombie yomuntu. Amen. Uma ubheka umuntu, lo muntu mayewe nawe la khona. Lo muntu medideka uyadideka. Isiyalo namhlanje bazalwa sithi asingabheki abantu but sibheke uNkulunkulu. Because abantu bayadidana bazalwa. It's not a case of saying that. Verse 6 usho njalo. People bakhoza udideka ezingqondweni zomunye umuntu. Therefore okholwayo looks unto Jesus. Ubheka kuJesu kuphela hayi umuntu. Because umuntu uyadidana. Hallelujah. Verse 11. Ngokuba ngiyanazisa abazalwane ukuba ivangeli elishunyayelwe yimina alisilo elingokwabantu.